Ungikhumbuza isithandwa sami saseThekwini. Ungikhumbuza isithandwa sami saseThekwini. Ema ujava kanje, ema ujava kanje na, ema ujava kanje, ema ujava kanje na. Ungikhumbuza isithandwa sami saseThekwini. Ungikhumbuza isithandwa sami saseThekwini. Ema ujava kanje. Hawu hawu hawu. Geza isikiki. Ngikamchamele ebhedeni bese ngikhohliwe. Ya ingakho njena nje. Indoda yazi phela ngifuna ungikhaphe sele stopini. Hayi phela esami phela lesigigo indoda. Esami. Injani mina? Injani? Oh hayi vele hayi bahlezi bengincoma abantu la ngaphandle. Ninje nje vele. Funa kukhaphe uyowenzani estopini because awunamali akekho uyomlanda lapha uyoyenzani estopini. Cha bakubhayisa la abancomanga ngiyabona usuya ngakhona manje ngathi umuhle. Hayi awukho muhle. Usambe uzobona. Hayi ngoba ngathi sokugcina sesifika la ndoda hayi. Usamba. Kwisokele wena umavulangene lobhuti omdala emaye kuwunwa intshebe masujava kuhlanye osomabhiladeni. Ungikhumbuza isithandwa sami saseThekwini. Ungikhumbuza isithandwa sami saseThekwini. Ema ujava kanje, ema ujava kanje na, ema ujava kanje, ema ujava kanje na. Ungikhumbuza isithandwa sami saseThekwini. Ungikhumbuza isithandwa sami saseThekwini. Ema ujava kanje, ma ujava kanje na, ma ujava kanje, ma ujava kanje na. Unembeza, emina ngiwunembeza. Izinto esizenzayo mina nawe zingikhumbuza isithandwa sami sangempela. Ngike ngezwa, oh mina ngeke. Oh wendoda. Ngoba ngithi akukho muntu lana. Kanti solinda bani kahle kahle la? Relax, uzobona wena. Yebo wendoda. Wagcina abani esikoleni? Wena wafunda yini? Mina nginetifiketi eziwu-5. Yabona nje. Oh hawu hawu hawu, isikolo kade ngasiqeda. Cishe 19. Oh, hayi namanga. Kanti wena unangaka kanti wena? Hawu. Na kushintsha nalezulu ndoda lutho. Kanti simeleni la, silindeni la ngempela. Ungikhumbuza isithandwa sami. Hello. Hawu ngalinda linda nto kubani? Yazi ke sekuphela ama-hour la ngime la. Hawu, kanjani manje? Enthi yabona manje ukuthi ngenza isilima. Kodwa ngiyahamba mina, udala ungilindile phela, wenze kusheshe phela nawe lapho. Hawu, indoda uthini? Uthi liphi lelo mama lelo libona? Eh lokho ke akufuni wena ke lokho, ithanda kabi indaba mdlalosi. Hawu, siqosa umuye futhi. Bani imali lo siqosa ngayo? Phela ngagodla sazombuza ngikhohliwe. Hey, hayi. Athi sangitshela le mbongolo yakhe amathi yagula. Noma ungathini, sawuzombuza. Yena kimi muhle and futhi uyanginelisa. Awu noma ungangichomela ndoda, kusalayo ubuya la. Ngilala kulo wami umbhede. Hawu, ngathi ndoda umbhede wakho usho kangaka nje kodwa. Azange ngizewe leyo muntu. Lo muntu phela akafanele kulala embhedeni lo njengowakho. Njengoba uchama nje wena kodwa uzange uchame mina khazuleni naye. Akungichazele mina. Ukhuluma ngokuphi ukuchama? Hawu ndoda phela mina ngakubona ekuseni uneke ingubo. Uzongitshela sikwakuyiphutha lelo. Hayi. Hayi, ngabe uyabuza. Ngoba kwakunizulu ngayizolo. Usuqamba amanga udlindli. Mina nje nginguwabe ngisaba ihlazo. Wena wakhuluma ngathi nje ulala ku double bed kanti ulala nasecansini. Okuwes kwami semgaqweni. Usabona bethini? Usuyajabula manje. Sebezwile abantu sithiwani? Yebo, ngiyajabula. Ngiyajabula. Kanti khuluma amanga yini ngoba ngikhuluma iqiniso. Ukhohlile, usukhohliwe ukuthi mina nginesibhamu. Hawu. Comela ngesibhamu. Singanalutho. Ongisabisa lela la ngilindeni. Dubula shala. Yazini, mina nawe masifika lapha endlini sosebenzana. Ngimkhombisa lo. Akangazi.